only the best. This is Majestic. Mina selokhu ngijola nawe abangivelele inkinga zakho. Bengithi ngiletha uthando elicileza ngifuna imali. Ucathi ngayithola bengifunda isikole ngifana nawe. Mangithi ngifuna ukubona ukuthi kuphathela ama-airtime kanti kimi babe ufunani ukuvuselela uthando. Sengathi ngiyakukhokhela ukuze ungithande siqhube isikhathi. Bengithi ngizokunelisa ngalo thando enginalo ngawe. Usungenza inhlekisa uthi uzongala mengakuniki. Sengathi angeke-afford ukujola nawe cha uyabiza. Angeke ungiphathe kabi ukubona ujola ne-bless. Njengoba ungangisilima suyosala kahle clever. Yabona uthanda ukudlala mhla wadliwe kuyicacela. Lento ebethanda ukuwina kuyoba nzima miss lose. Ungisasa njengengane uyangithuma mbucathi ngiyini. Mufuna ukuba ngcono wabohlonipha impilo. Mufuna ukuba uclever kusamele uqala udislim. Yabona kwakafundi nge-life usadidiza. Bengithi ukuba nentombi kusho ukuhlakanipha okuseni kanti uthando malisaqala vele lokhu nenza insangane kodwa mase nijwayelene ave ngimnandi njengaqala umuntu ufika umthande bese yena akhetha ukudlala ufika umthande wena yena akhetha ukuthanda yena uthole naye thande omunye vele udidele kuphela into mayibuka yindileki ngingothando uhlakaniphile lidinga engathi ungayislim kuhlungu musu uthola ukuthi omunye ukwenza isiqhili ingakho abanye bethu bebhema nedakamizwa ngiswele ngathi uthando lona lenza siye kuphila bengicela ukuthi umthande umuntu wakho mfethu imisele ukhohlile amajita nentombi efika nakuthele baphika ingane zabo laba mfethu ungabanaki uyithandela umemo wakho uvele utholele nesipanye lapho uzobona ilife yabo This the best is Majestic.